Uthukuthele uganoni wabo uSkhova Mhlongo odume kakhulu ke laphana ke ku TikTok ngokuba umlandeli ke wegcokama ke Elisha idinwa ke yena ke uMgibe insizwa kaNongoma ke ethi ke kungani ke ukuthi amdelele ke ngoba wakho umzalayo ukhulume ke waze kwafika ekutheni ke avezela nokucasuka kwakhe nanto lolu daba awizwele. So ngizoqala ke ngingene la kuMgibe. Bhuti uMgibe ngiyaphinda futhi ngiyasho ngikubizwa ngobhuti. Hayi ngoba ngiyisilima mangikubizwa ngobhuti. Angisona ke isilima. Ngizophinda ngoba ngikubize futhi ngobhuti. Ngizophinda futhi ngithi bhuti Mgibe. Ngoba ngiyazi ukuthi la ekhaya ngisuka khona ngiphuma ekhaya elihloniphekile futhi elinesithunzi okunenhlonipho kuyo. Angithi uyayibona. Mgibe. Ngithi kuwena igama lami aliphume kuwena. Phuma endabeni zami Mgibe. Makuthi unezindaba zakho ezikhona Mgibe, ngicela uphume endabeni zami ufake igama lami nobabu wami Mgibe phuma kumina. Mgibe angisiye njengamanje bengikhuluma nawe angikuthreatenishi mfowethu. Ngithi nje phuma endabeni zami, phuma egameni likababa. Kokuqala uwenze ivideo ukhuza lo mfo wabathu bani uMax. Ngakhomenta lapho ngathi ngiyabonga Mgibe ngamazwi wakho ngathandile, kodwa ekugcineni kulo video yakho uye wathuka ubaba wami. Mgibe angisiye umuntu okhuluma kakhulu. Mgibe ngikuzwile wenza ulive ngegama lami. Uthi mina ufisa ngathi ungahlangana nami la eGoli ungishaye ngempama uphinde ungihlanganise nobaba wami. Yayibona ke mfowethu bhuti Mgibe. Mfowethu asisabisani la, kodwa umuntu kumele umhloniphe. Awungazi Mgibe angikwazi. Sazana la ku TikTok ngikukhonzile Mgibe. Akaze ngaba nenxa nawe. Kodwa ke namhlanje ngibonile ukuthi uyisilima esikhulu. Ngingazi ukuthi ufuna udumo lani ngoba vele usuyaziwa ku TikTok, kodwa ke njengamanje usufuna udumo ngenye indlela errong. La angizukuzokhuluma ngendaba kaMthandeni. UMthandeni ngiyamlandela kakhulu, iqhawe lami futhi kuyiqhawe la kimi. Angizukuzogxila kuyo kakhulu kulo ndaba yakhe. Kodwa ngithi phuma mina uphume na kwigama likababa wami. Ubiza ubaba wami wathi isilima esilimele. Mgibe ubaba la ekhona baningi abamthandayo. Ubaba uyahlonishwa. Mhlawumbe nomakhelwane wakho lo ohlala naye lapho uthanda ubaba uyamhlonipha. Wena uzokhuluma ngaye ka. Mgibe ilethe kuwena le video ngithi phuma ubaba. Futhi ngingasasho ukuthi bhuti uMgibe usunginyanyise kabi, uyangicasula.